Ndosi. Yes. Nomhlongo lo South Coast. Yeah. Ngibona iphepheni la ukuthi ngingathi unomuntu okhona. Ngifuna umuntu okadisa umndeni wabahlongo manje. Yeah. Ba le ngane oyihilela ke inyoka lapha naye iyona naye ubuthandazi lapha. Wena umthetho wakho ufuna ukwazi ngendawo noma mhlambe ufuna ukuzokwazi ngemigomo yala ekhaya, kahle kahle ufunani? Cha, bengifuna ukwazi phela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi angifici wena, mhlawumbe le ngane ngiyona engangilapha, ngoba phela ngibona ingane nayo imbathe inyoka manje, angazi ukuthi mhlawumbe noma naye inyanga and kuze mangifika lapha kazi kize kuwena yabo. Ya, nayo phela imbethe wona amandla kayise. Bala le ngane naye inyanga. Ya. Ingane icala kangaka inyanga. Lalela la, niyazi ukuthini? Ngilalele. Ngilalele. Umthetho wakho uyazazi ufuna ukuthini noma awuzazi? Cha, ngifuna ukwazi ukuthi phela le ngane leyo imbathisa inyoka ukuthi iyinyanga noma mhlawumbe iyakuwela kuphela. Lalela, lalela lana. Ya. Angibhedi mina, angihlanyile. Akusho ukuthi uyabheda. Akusho ukuthi uyabheda. Wena uyibona lokho, mina bengakakuboni lokho. Wena umthetho wakho ubuwumuntu ozofuna imithi la ekhaya noma ubufuna la wena vele awunanzalo. Wena ozongibangela isicefe la. Ngifuna umuthi kodwa ngifuna ukwazi unyanga wena noma ingane yakhe inyanga. Hey, yimina man. Le ngane, leyo ngane embethe inyoka yini ke yena? Mhlawumbe uhlaka lakho. Hey, ingane yami phela lena man, ngikhulisa ngalo usiko lelala ekhaya. Nawe ukhulisa ukuthi la ithakathe la. Ithakathe ba? Yathakatha wena noma yathakatha umfazi wakho? Cha, ngibuza phela njengoba umthakathi waziwayo wena, sengisho ukuthi nengane yakho mhlawumbe nayo ukhulisa. Umthakathi waziwayo mina yini engabulala ubaba wakho? Awu, ngikhuluma kahle nawe Ndosi, katini manje? Lalela la, ngifuna ukukutshela kahle ke, mhlawumbe awungazi kahle wena, ungizwa ngendaba njengomshado kama wakho. Cha, ngikubona emaphepheni wefethu, bengakakuzwa ke ndaba, ngisabona nje amaphepha kuphela. Ngicela ulalela ke, yabo ungazathi ufuna ukwenzani, hlukana nami. Cha, musuba inyanga eyigwala, musuba inyanga eyigwala. Hello? Yebo weNdosi. Yes. Man, yini wayinyanga uphinde waba igwala, kakhuluma nawe wabaleka yini manje? Man, igwala lana ngithi wena man ole ongitshelile. Cha, ubugwala lento ezathi ukhuluma nawe ufuna ukuvala ucingo. Hey, angikusabi man, angisabi enye indoda, wena ongifonelile wathi ufuna umuthi okukhulisa ivuvuzela. Angishongo ukuthi okukhulisa, ngifuna umuthi wokukhulisa wengane mina, hayi ukukhulisa amavuvuzela. Nginevuvuzela kade ngidlala ibhola ngathi. Hey, lalela lana wena, ungazongijwayela kabi. Ukuthi uyigwala uyashaya ukushesha uvala ucingo unjalo. Hey, angikusabi man wena, man ozala. Uyinyanga phela lami ngifuna umuthi kodwa phela ubuthi ngiyawazi manje asizukusatshiswa wena. Lezi nyanga zaselokishini lezi ezikowaka lezi ezisabisabantu uzohamba uzobhica nenyanga ingane encane ufuna ukubulala ingane umthetho wakho. Lalela la. Yini inkinga yakho? Lalela lokhu uthi ngulalela lalela. Uyabona ngikutshele mina. Uyini? Mina ngingathumela mina ezami manje izizwe ifike ithethe isikhwama sakho sonke zisilethele la. Yini otokolosho bakho lapho? Wona ovele nawe ephepheni, wona lo vele nawe ephepheni, wona lo vele nawe ephepheni. Lalela la. Ungalokhu uthi akulalela, ngibuza ukuthi ingane noma utokolosho lo vele nawe ephepheni noma umthakathi noma lokho, mina ngizothumela into zami ilande zonke ikhwama zakho zilethela ekhaya. Ubethela ngayo le ngane yakhe encane. Unqunu man. Wecela busuba inyanga efekho, busuzosabisa thina. That hell man. Wendosi. Undosi ngathakatha wena. Okulungile ke malume ke. Umalume ngishayela imoto ze crash yini. Lalela la, uhlukane lokungibiza ngomalume wena. Unendodana engaka.